Ngithi angithathele ithuba nje umuntu abonge uyabona. Ngibonge nje kuba yimina uyabona ngibonga kuba yimi. Ngoba akekho umuntu engamele kuba yimi. Futhi kube mina ngikaze ngibe yimi. Akekho vele umuntu engamele kuba yimi. Imina okufanele ngibe yimi until futhi ngize ngiyofa ukuba yimina. Mangiphila nje ngiphilele kuba yimi. Angiphilele kuba umunye umuntu. So bafowethu ngiyabongela kakhulu ngibonga nabantu abasupporta abangisupportela kuba yimi. Ngiyababonga kakhulu labo bantu babalekile kumina. Ngiphinde futhi ngibonga nendaba ukuthi ke nje kunoma ngabe kunini kunabantu abaqondayo ukuthi abakwazi ukuqonda ngoba singabantu asifana. Abakwazi ukuqonda ukuthi njengoba sizelwe nje emhlabeni sizele sineziphiwo ezingafani. Sazalwa sefumbethe into ezingafani. Kukhona ke abantu abazalwa befumbethe ukuthi amathalent abo ukubhaka bayabhaka mhlawumbe babhaka izinkwa uyabo. Siyakujabulela ukuthi sithole isinkwa ngenxa yabo uyabona. So iphutha liqala ekuthenini umuntu uma uthi unesiphiwo sokuba umbhaki uyabhaka. Sefisa bonke abantu bebhake mina mangikhombisa ukuthi ukubhaka ngikwazi. Usengibuka njengesithutha ukuthi awuyisithutha mina ngoba ngikwazi ukubhaka uyabo. Kanti egcina kosuku mfowethu ngeke senze into eyodwa. Uma ukuthi emhlabeni sazalwa sifumbethe into eyodwa. Futhi kulungile phela ke asibhaka izinkwe ePitoli, ukubhaka izinkwe, ukubhaka eCape Town, ukubhaka eThekwini, ukubhaka eGoli uyabona. Ukubhaka eMpangeni, ukubhaka eHluhluwe, ukubhaka kwaNongoma. Kugcwala izinkwa nje emhlabeni uyabo. Into yenza ukuthi singabhaki izinkwa sonke ingoba thina vele saza sifumbethe into engafani. Ngisho sihlinza inkomo emakhaya khona ababamba amanqina. Ohlinza inkomo ngeke kwazi ukuyihlinza amanqina engabanjiwe uyabona. Nobamba amanqina ngeke kwazi kwabamba ebambe inkomo bese ingahlinzwa ingagcina ingaqedanga lo nkomo ukuhlinzwa uyabona. Phinde kuzobe la abantu abathi makwenzeka izinto umuntu elandela ubizo lwakhe bese bethi abantu sibalekile isikole uyabona. Yeah right sibalekile isikole. Sifundisa izingane zethu ezikoleni zabelungu nasezikoleni ethiwa njengezikole ezingcono uyabo. Ngenxa ukuthi siqonda ukuthi imfundo ibaleka kangakanani. Kodwa singakubalekile futhi ukuthi isikole asibalekanga kunobizo lomuntu ukuthi umuntu ubizwe leni uyabo. Into ebizelwe emhlabeni iyona ebaleka ukudlula isikole, iyona ebaleke yonke into ekhona. Kumele uma uvuka ekseni ucabange ngobizo lakho libizelwe uyabo. Isikole ngithi mina kumanje kune King Shaka Airport lapha yana eThekwini. Kunabantu abafunda isikole abasesikoleni namhlanje bafundela ukuyosebenza eKing Shaka Airport. Umbuzo uthi sabaluleka isikole kuShaka. Ngoba namhlanje nje kune King Shaka Airport. Isizathu ukuthi ngobuShaka kwalandela ubizo lakho waba inkosi wagwaza abantu ngomkhonto ufaka ukhipha umkhonto kwase kwakhona King Shaka Airport. Njengoba kune King Shaka Airport nje umuntu okubizwa ngalelo gama akafundile abona akanandondo. Yebo njengoba sekukhona namaqola amaningi kangaka ungathola sekhona iqola lelithi sinama award lapha bizwa ngoShaka yile yabo kodwa uShaka engenandondo. So ngifuna iqonde lento yokubiza ukuthi lento umuntu onobizo akakunendaba nezinto. Wena wazi umdabukela ukuthi wena uyazi ngifisa ngabe umthandeni unokuthi. Ungangidabukeli mina ngiright nalokho enginakho uyabona. Nalokho engisazoba nakho ngihappy kakhulu. Akazi ngibe nje. Lokho engikhona kimi kuyisimanga uyabona. Kuyisimanga lokuthi ngibe nje. Ngangifisa nami ukufunda ngalendlela engifisa ukufunda ngakhona. Kodwa ngenxa isimo sasekhaya uNkulunkulu avele nje wafaka unswinyo uyabo. Ngoba ukube ngafunda mhlambe ngabe ngangikubalekela ukuba isangoma uyabo. Ngoba lento esiyenza ifana ukuthi ufana nokuba isangoma ngoba ujabulisa abantu ngendlela nawe ongahlelanga ngathi uzobajabulisa kanjani. Begcina sebeyijabulela uyabo. Ngangifisa nami ukufunda mhlambe ngibe udokotela ngibe ummeli noma ngabe ngiba yini. Kodwa ngenxa ukuthi ngangifuneka la ingakho ngithi ke kunabafowethu lapha abafundile abanama masters abafundayo namanje abangena ubungoma belenga inyongo zenkukhu ekhanda uyabona. Ngeke bese lo muntu mohlangana bese uyamhleka ukuthi ulenga inyongo yenkukhu ekhanda ngoba egcina usuku mazineyinkingi uzophinda ufuna ukuyobhula kulo muntu yabo. Wena ungenayo inyongo yenkukhu ekhanda wena walibhincile ibhayile bomvu uzophinda futhi ufuna ukuyobhula lesangoma. Manje masibalekela kuba isangoma uzobhula kubani yabo. Isho ukuthi bafethu wonke umuntu ubalekile emhlabeni ngezindlela zethu nezinto futhi engafani. Ngicela ukuthi sihloniphane samukelane ngendlela umuntu adalwe ngayo.
lento bafowethu nje engiyona ingijabule kakhulu ngoba yiyo futhi ngiyokuthokozela ukuthi ngize ngife ngifele ekubeni yona ngingafeli ukubhaka izinkwa uyabona ngingene ehavini wezinkwa lapho shishayo ngibhaste ngife uyabona ngoba ngizela ngizobhaka izinkwa la emhlabeni ngazela kuba yigcoka melisha ngibe umthandeni ngibe umshove enkani kwaba nenkani ngibe indlaba ephika amambatha sibesula amadeva sure danko ngiyabona.